Romans chapter number 8, verses number 28. For we know that all things work together for good for them that love the Lord and are called according to his purpose. Baba yizwe lakho khuluma ngalo kulobo busuku banamhlanje ngoJesu Kristu inkosi. Amen. Ngiyathanda nje namhlanje ukuthi ke ngikhulume bazalwane kafushane ngokuthandwa noma ngothando likaNkulunkulu. Kodwa leli verse selifundile ngicela kube yilona engizovala ngalo. But njake uqhweba ababili abathathu uthandiwe. Bayeke labo bayeke nje labo thola abanye ababonayo nabathandiwe ngempela nje bathethi uthi uthandiwe. Mawufunda uJohn chapter number 3 verse number 16 verse elijwayelekile liyaveza ukuthi uNkulunkulu walithanda izwe kangaka waze wanikela ngendodana yakhe ezelwe yodwa ukuthi lo nalo okholwa yiyo angabhubhi kodwa abe nokuphila okungunaphakade. Lithi ngokuba uNkulunkulu walithanda kangaka, alithi ukuthi ngoba uNkulunkulu walithanda kodwa lithi ngoba uNkulunkulu walithanda kangaka. Ngamanye amazwi lifaka i-measurement yothando likaNkulunkulu ukuthi uma uNkulunkulu ethandile akathandi nje kodwa wathanda kangaka. And uma ethanda kangaka waze wanikela ngendodana yakhe kuyona yodwa ukuthi ilona lo okholwa yiyo abe nokuphila okungunaphakade. Ngamanye amazwi uma ethandile akathandanga wahlala nothando lwakhe kodwa wathanda wase enza i-action ngoba uthando aliyona inoun kodwa uthando luyi-verb. Ngamanye amazwi uthanda kulona igama kodwa uthando yinto eyenziwayo. So umuntu umethi uyakuthanda awuvele wamukela ukuthi uyakuthanda kodwa uqala ulinde ubone ukuthi yini azoyenza ngoba lento azoyenza iyona ezoveza ukuthi uyakuthanda noma akakuthandi yini. Angazi noma ngasho yini ngisaqala nje namhlanje ebusuku ukuthi bantu baseQuarry Heights ngoba ubona lo seyilo omhlophe awubona uyilibandla kodwa ubona uthando lukaNkulunkulu ngoba uNkulunkulu masekuthandile angasho uyakuthanda kodwa uyenza ngoba silana nje nalo seyilo omhlophe bafowethu nje asizile nje ngoba sithi size endaweni kodwa size sizoveza ukuthi uNkulunkulu walithanda izwe lakhe walithanda wase wanikela ngendodana. Uhlupha abantu bangalali engabe bayihlalele endlini zabo bayibukela ama-TV kodwa bazogodola laba bekiyitende ngama-costable nangey'mali zabo. Hayi bafowethu siphushwa yini ukuthi uNkulunkulu ufuna ukuzoveza uthando lwakhe ukuthi kuyenzeka uze ukuthi uNkulunkulu uyakuthanda kodwa mhlawumbe wena indlela ezobona ngathi uNkulunkulu uyakuthanda ikaloseyile ofikile akuqhweba ababili nabathathu uthanda kusazomnandi kodwa wena uthandiwe. Ithi walithanda kangaka. That is the magnitude, that's the size, that's the measurement uthando lwaNkulunkulu. Ithi walithanda kangaka, walithanda abafowethu asikwazi ukulithala lolu thando kodwa nje iBhayibheli lithi kangaka ngoba alinayo i-measurement ezokwazi ukumeasure uthando lwaNkulunkulu. Yikho lifaka igama elithi kangaka ngoba ukangaka kahle ukangaka kimi awufani lokangaka kuwe lokangaka kuye ngoba kumele wathi kangaka kungenzeka ukuthi uzofika kangaka kimi angifike mina izinto engahambi kahle bese ngisho uNkulunkulu ethi he lifted me up from the deep of the clay and he planted my feet on the king's highway. Ngisho ukuthi uyayithuthuka uyayithatha impabanga esalele uyayithuthuka ayibeke namakhosi wabani uwathanda kangaka ukhola wabili nabathathu uthandile ayithandile yabona bafowethu thina sithandwa amazulu yabona ngoba siyilana nje asilahlekelwe ulayini asiqamukele ulayini hayi ngoba siyimpathi ngoba amazulu asithandi iBhayibheli uNkulunkulu walithanda kangaki indlela ayithanda ngayo wathatha indodana yakhe wayoyiphanyela emthini wehlazo. Indlela asithanda ngayo leyo ukuthi iyoleka ngiyayithanda nendlela eyaleka ngayo ngizobuya ngivale ngayo kodwa mayileke kuthiwa izandla zayo zavele safulwa. Ngamanye amazwi isho ukuthi wena oshayekile zivulekile izandla zakhe, wena oseyitakamizweni zivulekile izandla zakhe, wena osuhlule emphakathini zivulekile izandla zakhe, wena ungena ngasasini zivulekile izandla zakhe. Waphanyekwa
emthini wehlazo abanye babone bulawa kanti amazulu athi nanti uthando olubhekiswe kubantu ngoba noma thina besizoni kodwa yena walenga thina angenzanga kahle kodwa walenga. I'm happy at the times but uthando lwakhe izandla zakhe isafulekile namanje kulosani lonke linelisindwayo lenikhatheleyo uthando. So indlela asithanda ngayo wasithanda indodana yakhe wayiphanyeka emthini wehlazo. uDeuteronomy 21 verse 23 lithi uqalekisiwe ophanyekwe emthini. Nkosi yami, indlela akuthanda ngayo wathatha isiqalekiso owawungaphansi kwaso. That's Galatians chapter 3 verse number 13 ukuthi thina kahle esasingaphansi kwesiqalekiso kodwa kwaphanyekwa yena ngenxa yothando yokuthi noma mina ngisahluleka kodwa mina ngamukela uthando lwakhe. Bangaqalekisa abaqalekisayo kodwa I am unqalekisebula ngoba wathatha ukuqalekiswa wayophanyeka emthini wehlazo. Ngikutshela nje abakhwifayo bangancinda abancindayo bangayemsama bayemsama kodwa inkinga yami nje mina ngibusisiwe ngoba yena wathatha isiqalekiso alothola abathathi ngithi ubusisiwe. Deuteronomy chapter number 23 verse number 5 lithi iBhayibheli uNkulunkulu wathi uphalama uyena othatha isiqalekiso wasiphendula saba yisibusiso. Noma bangaqalekisa kodwa oqalekisayo akaqalekisi wena. IBhayibheli uNkulunkulu bekhuluma noAbraham ethi ngiyakubusisa abakubusisayo ngiqalekise abaqalekisayo. Oqalekisayo akaqalekisi wena lento ayiqalekiseke ibusisiwe. IBhayibheli ithi uyakwazi yini uqalekisa obusisiweyo kaJehova kodwa mawuke waqalekisa leso siqalekiso siyaphapha ngoba kuhleli isibusiso. Hayi bafowethu ngizomemezele kwaliyakhe ubusisiwe. Hayi ngoba khona okwenzile, hayi ngoba uhambe kahle, hayi ngoba ungcono kodwa ukuthandile. Hayi bafowethu asibusiswanga ngoba khona esikwenzile kodwa sibusisiwe ngoba khona amazulu akwenza, amazulu asithanda abothi ngeke sikwazi ukuhlala ngaphansi kwesiqalekiso. Uzoletha indodana iyome ngemthini ithatha isiqalekiso. Hayi bafowethu noma imali ingekho angiqalekisiwe, noma imoto ingekho angiqalekisiwe, noma ngabe ngithole iy'kweletini angiqalekisiwe. Akaqalekiseke umuntu obusisiwe. Isibusiso sikaJehova siphezu kwami. Ngizwe iBhayibheli lithi isibusiso sakhe siyaqinisa asinezeli nosiza. Ngamanye amazwi obhekene nakho manje okwesikhashana kodwa lesi sibusiso esiphezu kwakho ngenxa yokuthandwa. Amazulu abafowethu usithandiwe, abafowethu usithandiwe. Ngiyazi wena usazama ukwenza kahle, hayi mina ngeke ngazama ukwenza kahle, ngahluleka endleleni kodwa ngosuku engamukela uthando lwakhe okade kungenzeki kwaqala kwenzeka, okade kungashiyeki kwaqala kwashiyeka ngoba lolu thando lunamandla. Lolu thando lufika empilweni ekade ihlakazekile uhlaphazekile bese liyaqala liyaqoqa bese liyaqala liyabuyisa. Ungamtshela makhelwane uthandiwe. Ungayingabazi izinto empilweni kodwa ungangabazi ukuthi uthandwa amazulu. Ungangabazi into eyiningi ongabhekana nazo kodwa ungangabazi ukuthandwa amazulu. Akukho ongakwenza okungenza into ayeke ukukuthanda. Akukho ongeke ukwenza
okuyenza ukuthi angathandi izwe besho bethi yena akasiyekeleli isoni kuze kufike osukwini laso lokuthi siyegodina ngoba loluthanda liyekeleke lothanda idethelane abafethu mina ngeke ngathanda ukufuna ukumyeka kodwa nakubamba uthanda lwangavuma nami ngathi ngiyagivapha ngabona mina obambe yena kodwa uyena obambe mina. Now unto him who is able to keep you and to preserve you. I bafunda kuhleli mina kodwa uthando lwakhe oluhleli kimi. Ulamkela lolu thando wamkela isibusiso esa replace isiqalekiso. So angiyazi mina ifike nini lento yokuthi mase ngisindisiwe ngamamkela uJesu kodwa sekufanele ngenzelwe inkonzo yokubreak ama generational curses. Kanjani ngoba le generational curse njalo bengibheke siphambanweni ngiyayibona ibethela. So mina ngizophindela kanjani emuva ngiyokwenza umsebenzi ovela usuwenziwe. Ningixolele ngotholana amanzeni maniwathola tholana amakhandleleni maniwathola kodwa mina uthando lwakhe lwanele lwenzile umsebenzi uphelele. Mina nje into efanele ngenze akubambele nothandweni uthando lizowenza umsebenzi ophelele. So isiqalekiso sakamngadi siphanye kwesiphambanweni awekho ama-challenge engibhekene nawo azobhekana ney'ngane zami ngoba isibusiso engasamukela kade ngamukela uthando lwakhe sesipheyikwabo. Abafowethu mina ngikwi-generation ebusisiwe ebusisekile. Inkinga yakho ucabanga ukuthi sibusise imoto, ucabanga ukuthi sibusise imuzi, ucabanga ukuthi sibusise imali. Ibusisekile ngoba nginoJesu. Ayothola umakhelwane uthi uJesu isona sibusiso sami nawe ngicela umthathe bese uyabusisela. As long as I got Jesus I have the blessing of the Lord. As long as I have Jesus bangavala kodwa nizwelethi yena mengivula umnyango akekho ngawuvala. As long as I have Jesus ekade ngenzeke empilweni ngiyaqala kuyenzeka. As long as I've got Jesus izothiwa bonkala kuyoba bonkina abonkina kuyoba bonkala. As long as I got Jesus uyakwazi atundesiye empilweni enzeke turn around. As long as I got Jesus I am the blessed of the Lord. Isibusiso sami uJesu. Apostol Bomele yaqala lolu thando ngoba mawuya kwabaseRoma 5:8 lithi while we were yet sinners Christ died. Sisayizoni kodwa wasifela Nkosi yami. Wafela abantu ababengakahleli ukumthanda ababengabudgetile ukumthanda kodwa uyaluthenga uthando lwakhe ukuthi mbekela vezwa liyakwazi ukuyenhlizweni ekade ingahlelile ukumthatha bese eyayisebenza inhliziyo kade ngithi mina ngiyekeni ngalomlungu ithi ngiyekeni kodwa uthando lwakhe thina nje into esoyenza lana izupholi ethi oyedwa uyatshala omunye uyanisela kodwa uNkulunkulu lethi increase. Mina bafowethu ngizotshala uthando lukaJesu ngizothulela ebusuku noma ngabe uthanda umfundi loJesu kodwa ngizoqala ukuhluphe lolu thando wamsakhululeka. Kube khona into engathi iyashoda empilweni ushodelwa yilolu while we were yet sinners. Sinners Christ died. Ulithembile uthando lwakhe uthi sisayizoni
singahlelile ukumthanda, singahlelile ukumamkela, kodwa wasifela ethemba uthando lwakhe ukuthi lizosidonsa. Bafowethu, ngoba lolu thando awuliyadonsana, awuliyadonsana. Yazi indaba uNkulunkulu asithande kangaka. Ngoba ukuthanda akuyona into ayenzayo, ukuthanda into ayiyo. 1 John 4:8, God is love. Uma uyinto awukwazi ukwenza into, wenza lento yona. Ma uyinto awukwazi ukwenza into, wenza lento oyona. Ngosiyami, ngicela ngizwe kahle. Noma ungenzani akumshintsha ukuthi yena ubani. Ngayisho ukuthi one more time. Noma ungenzani akumshintsha ukuthi ubani. Love is his nature. It's who he is. So noma ungona kangakanani akushintshi ukuthi uyathanda. Angithi sembusele ayithi yazi lapha ekhaya kimi ngazi mhlawumbe kimi mhlawumbe ngazi ukuthi yazi lapha kimi ukuthi khona iteenager lapha kimi angiyazi and ifundisekile ngoba niyafundisa ekhaya ukuthi yazi angithi yazi ifundisekile leyazi imithetho yala ekhaya ukuthi uyazi ifundisekile ukuthi yazi ngoba phela la ekhaya kuyafundiswa kodwa for some reason la vele kwangathi khona othi uzoyithengela ibhanoyi. Angiyazi uhamba inyawo ushadana imali yetekisi ugqoka isikhindi sasolwandle nevest kodwa wathi umthengela ibhanoyi. Ngesikhathi esho njalo kuleli teenager kwaba khona into eyenzakalayo la, kwaba khona into eyenzakalayo lapha la. Wena wayethe ebusuku wazi ukuthi i-teenager lilele kanti embhedeni sekulelo omkamkameli ikhavwe ngengubo. I-teenager seliphumele ewini likhishwa yini uthando, licabanga ukuthi lona uthando. So ngoba uthando liyayishintsha indlela okade wenza ngayo. Bafowethu, uthando maselifike ngempela empilweni yakho, izinto kade ungacabanga ukuthi ukuzenza uphinde uzenza kanjalo-ke. I-character kaJesu ayishintshe, i-nature kaJesu ayishintshe, noma ungahlupha kanjani kodwa uma uke walamukela leli thando, ngisho ngabe sesikubiza ngegama endaweni kodwa mase wamukele lolu thando ngene enhlizweni lishintshe impilo. Size siqhamuka uyena ngempela, yebo uyena wamukela uthando, wahlala ngentombi, wahamba njengensizwa, wakhuluma ngendlela akuyena ilento ayamkelile. Awuyacela bafowethu ake ubambe lolu thando uzoyibona impilo ishintsha. Isonto alishintshi muntu, umfundisi akashintshi muntu, lesawundi ayishintshi muntu, kodwa mawuke wamukela lolu thando lahlala kuwe yaqala impilo ishintshe. Izinto une-appetite zazo bese uyaqala uyayiyeka. Izinto kade uyithanda uma lo mthandayo engayithandi nawe ugcina uyiyekile noma uyithanda kodwa uthanda yena kakhulu bese uyeka sona. Nanti uthando. Nature yakho uthando kusho bafowethu akashibuzo lokho esithandile. Malachi chapter 3, I am God, I change it not. nguNkulunkulu angiguquki. Uma nguuthando angishintshi. Noma singaphila esikhathini
la uthando lingabonakali khona kodwa yena usawuthanda. Noma singaphila esikhathini la uhletshwa khona enkonzweni kodwa uthando usayilona. Noma singaphila esikhathini la khona bethu abantu abekho accepted kodwa yena he still love. And uma yena uthando noma ngangithanda nonke, as long as I got the love of Jesus, ngiyakwazi. Jeremiah 31 verse 3. The Lord appeared to us in the times past. Basically, I have loved you with an everlasting love, and I have drawn you with my loving devotion. Wathi nginthandile ngothando lunguna phakathi. Ngamanye amazwi uthando olungenaso isiqalo, uthando olungenaso isiphetho, ilelo thando asithambe ngalo. Andiyona lento yenza ukuthi noma thina singagive up ngawe kodwa yena akwazi, ngoba uthando lwakhe alumvumeli ukuthi agive up ngawe. Mina ngizokujaja, mina ngicela ngikusheshe ngiconfessele, mina ngizokujaja. Umuntu okwenza isona esodwa ngizokujaja mina ngumuntu ngizokujaja, lokho yenza into eyodwa ungashintshi. Mina ngizokujaja nje ngikuhlulele, ngaze ngi-advise utholele enye ibandla. Kodwa yena akashintshi, uthando unjalo. Usolokhu ekudonsile ngothando lakhe, alokhu ekudonsile. Ngiyacela nje umdonsele makhelwane uthi nanti uthando luyakudonsa, luyakukhipha ey'nkingeni. Nanti uthando luyakudonsa, luyakukhipha ey'ntweni ezokuhlula. Nanti uthando luyakudonsa, luyakukhipha nasey'kweletini. Nanti uthando luyakudonsa, luyakukhipha ekuhlulekeni. Nanti uthando luyakudonsa, luyakukhipha ebuthakathakeni bakho, luzokunika amandla. Nanti uthando luyakudonsa, lukudonsela kuye, luyakudonsa, lukudonsela kuye. Uma izinto zimkhahlela kodwa yena he's pulling you towards him. Awuyadonsana izwi iBhayibheli lami lithi uPetro wanyathela nganye, wathi nyathelo wesibili wangena emanzini kodwa walula isandla sakhe wathi Lord help me. Kanti uthando useduzane, nathi akahlale emthumbini bahleke kodwa nasondela. Lwakudonsa, awuyadonsana, awuthando bafowethu luyadabulana. I was deep in my depression, but the hand of the Lord restored me. The anxiety, but uthando lusela kimi, lwangidonsa. Bengishayekile, ngishawa isimo zempilo kodwa nafika. Uthando lwangidonsa, lwangidonsela kuye, usidonsela kuye, usidonsela kuye, usidonsela kuye, usidonsela kuye. Don't give up, but hold on, hold on, hold on. We are returned, God on the right. Thando lwakhe liyadonsana, liyadabulana. Bambelela kulo ukuze lona lizokudonsa. Yabona ngibona uMpostoli uBhomela, ngibona uthando lwakhe lidonsana. Ngiyabona ukuthi uthando lwakhe liyaphushana kodwa futhi liyadonsana. Ngithi mengimqamba ke angithi abanye bathi uJehova Palperesin, abanye bathi uJehova Nisi. Mina nje ngithi is a pusher and a puller. Ngelinye ilanga kuMatthew chapter 14 now John chapter number 6 esebedlile about 5,000
sebesuthe wasekhipha izwi ethi yakunaphesheya. He's a pusher. Mawufile athi ustakile empilweni uzokunika izwi and he's gonna push you. Mawubone ngathi izinto azenzeki uzokunika izwi, he's gonna push you. Kune-pushing force ekhona kuleli tende namhlanje. Uma ngathi uzizwe ngathi umi ndawonye, I've come to declare the pusher has arrived. Akaphushi ngoba wenze kahle, akaphushi ngoba ugcwele kakhulu, kodwa uphusha ngoba uyathanda. He's pushing me in the right direction. He's pushing me to my success. He is a pusher. Ngoba wathi sebapushile phakathi nolwandle kwavuka amagagasi, kwavuka ama-storms, base baphenika, bakhohlwa uthe hambani niye ngaphesheya. Abanye basekukhona izwi elimi ngaphesheya elithi uniphushile, mina I'm going to pull you. He is pulling you out of your storm. He is pulling you out of your pain. He is pulling you out of your sorrows. He is pulling you out of your shortcoming. He is a pusher and a puller. Corners over pusher, corners over daughter, corners over pusher, corners over daughter. He's a pusher and he's a puller. He's a pusher. This is a problem. Esayibamba. Ileli verse engiqale ngalo. Wonke ngiwashilo ngithe enziwa uthando lwakhe. Kodwa ngilifundile lithe konke kusebenzelana kube ngokuhle, hayi kulabo abathandayo, hayi kulabo abathandayo. Into enza ukuthi ube stuck ukuthi uyazi ukuthi uyakuthanda kodwa wena umthanda. Into enza noma ezaba ukudonsa ungadonseki uyakuthanda, inkinga umthandi. But lithi konke kusebenzelana kube ngokuhle kwabamthandayo. Abafowethu konke kusebenzelana kube ngokuhle kwakwaba konke. Once wamthanda ayikho into ezekufanele ikukhalise, ngoba konke kusebenzelana kube ngokuhle kwabamthandayo. Sengiyagoduka umpostoli ngibongile uthi uyiphi afowethu, uma lo 2 minutes uzokwenzeka mangenzekanga kwenzekanga. uNkulunkulu wethu mase ulamkelile uthando lwakhe wamthanda, ngoba ngithi walithanda izwe kangaka wanikela ngendodana yakhe zelwe ukuthi ilona lo okholwa indlela othanda ngayo uJesu ukumkholwa. So njengoba sithi sikholelwa uJesu, ngisho ukuthi I love Jesus, but uthi konke kusebenzelana kube ngokuhle kwabamthandayo. uNkulunkulu wethu, he can take every mess of your life, ayihlanganise with every mess of your life, put it together and make it work for your good. Uzomizwa sengigodukile. uNkulunkulu wazi uthatha yonke into ebhedayo ngempilo yakho, ayihlanganise nayo yonke into ebhedayo ngempilo yakho, kodwa i-result kungabi umphetho, usebenzelane kube ngokuhle. uNkulunkulu kwazi ukuthatha imess kaDavide kodwa ayikhiphe kuSolomon. uNkulunkulu kwazi ukuthatha uDavide, othatha unkosikazi womuntu wabulala umyeni wakhe
kodwa uyakhipha uSolomon, the wisest king to ever live. God will take your mess and turn it into a masterpiece. Ngitholela ababili abathathe ngiyahamba uthi nakho kuyasebenzelana, ngishayekile endleleni kodwa he's turning it around and it's working for my good. Ngimdisappointile endleleni kodwa uyakuthatha yena, uyakuphendula, uyakwenza kusebenzelane kube ngokuhle. Ngimhlazile nevangeli kodwa ngizotshela namhlanje, mawungasumthande nje uzothatha ihlazo lakho ayiphendule alenze libe masterpiece. Ngiyaxolisa abafundisi, ngiyaxolisa nomosha ivesi lelo. Ngiyazi ukuthi mhlawumbe nithi uMatthew Boshet walandwa wayohlala etafuleni. Inkinga enganibuki i-TV kulezo ikhathi yayingabekwa indwangu etafuleni. Wathatha elunyongo enjalo, wahlala namakhosi elunyongo enjalo. Ayizokireyisa ipasti yakho, awazokireyisa amaphutha akho, kodwa uzokuphakamiswa nawo. Akuhlalise namakhosi, Yesu wamitha, Yesu wayithola ingane, kodwa uzofindiswa uze naye ekhonzeni. Ikhule ithanda uJesu, udivosile, yes, uzoba yidivosile, kodwa uzoza Jesu, uhlale noJesu, uthande uJesu. As long as you love him, he can all turn it around for your good. Mina, you meant it for evil, but my God, angitshela Genesis wakho 50:20, mina namhlela okubi ngami, kodwa nani ngazi ngesikhathi ngisemgodini nangangigcine, ngesikhathi ngidayisa nangangidayisa, ngesikhathi kuba ne-false rate case kwamela ne-false rate case, ngesikhathi ngiyele ejele nangangiyele ejele. Kwakusebenzelana ukuthi mhla uFaro eba nephupho elingachazeki, kodwa kube khona uJosefa ejele eliseGibhithe owazi ukuchaza amaphupho. If you love him, he's gonna make it work together for your group. Mawuthanda uzokwenza kusebenzelane. Without fear, without contradiction. Ngicela uyeke ukuzama ukuyeka izono, thanda uJesu. Ube wawukwazi ukuyiyekela, sasingekho isidingo sesiphambano. Awunawo amandla okuyiyekela. The more you love him. Can I give you my last illustration? Ma, uyazi ngiyakuthanda, you know I love you. Apostle Khawule, angazi kwakuyimuphi unyaka, angazi muphi unyaka engashada ngawo, I'm not too sure. Umama umpostoli was not the only beautiful woman, but loving her ishintsha bonke nabanye abahle bangabi mahle njengaye. Akukhona ukuthi wayengasawafuna abanye osisi, wayengabathanda abanye osisi. Noma kungavuka into ithenga ukuthanda yena, ube ngamthandi yena angakhuleka guga amadolo, ngeke akwazi ukumbamba. Into embambile is him loving her, not her loving him. Noma ungamthanda kanjani uma engakakuthandi. Inkinga yethu sifuna abantu bayeke izinto bengamthandi. Uthando liyekisa izinto, awuyeki izinto uzuthande. Sifrustrated emabandleni ngoba sinabantu abaningi abasenkonzweni abangamthandi uJesu. The day bathanda uJesu siyayeka ukushumayela ukubayela isono. Awukwazi ukwenza what doesn't please her. Awukwazi ukwenza what makes her feel uncomfortable.
It's the love that makes me change. Nanti imfihlo lina sengiyashiyana ngoba vele sivana noYouth Month. Akekho umuntu oshintshwayo emshadweni. Umuntu uyayishintsha emshadweni. Indlela umthanda ngayo. Noma ithi wafundiswa ukuthi kufanele ezeguqa ngamadolo ezokulethela itrain. But uvela umbuke ukuthi awungeke idolo lika baby wami. Uyakwazi. Uthi noma beletha ngedwa amadolo ekhaya, kodwa la ekhaya ngeke le. It's the love that has changed generations. Thina sifuna ukushintshwa singaqalanga samamukela samthanda. I want to pray ngicela ukuthandaza.